man. Sure. I can't bafuna kaBhutshwane. Sengaphakathi kwesimanzonzo lapho engulethela khona indaba zamaskandi ehamba phambili nefe nesikhathi samanje ke indaba engutholela zona ezokuthi iyazethemba inyanga kaNgizwe Mfamchunu uzokwaziwa ukuthi uNgizwe Mfamchunu usesitoksini useqede ngicabanga izinsuku engaphezulu kweviki esesitoksini ngecala lokuthi usolala ungwabantu abagqugqumezela udlame njengokade kukhona udlame la KwaZulu-Natal nale eGoli izitolo zacela phansi abantu bayidabela ukudla abantu kaba u12 abagcina behlonziwe phakathi kwabo kukhona yena uNgizwe Mfamchunu kuyaziwa kakhulu uNgizwe Mfamchunu ukuthi ube waba umsakazi wakuyiRoots ku-SABC1 phinde oba umsakazi futhi wakuKhoze FM inyanga yakhe kuDokotela uKhehlelezi sigxeka kakhulu einkundleni zokuxhumana njengoba ngaphambi kokuthi eboshwe uNgizwe Mfamchunu wayethe ushaya phansi ngonyaka ukuthi ngeke aboshwe uNgizwe Mfamchunu ngoba umqinisile ngekhubalo lakhe kodwa dukudukwe wabe eseboshwa uNgizwe Mfamchunu wathi umuntu noma iphoyisa eliyothitha uNgizwe Mfamchunu emfaka etilongweni liyoshona ngingazange egula kodwa ke kuze kube manje ayikho imiko esayitholile ukuthi amaphoyisa abamba yena umfowetliziyo zogoba selikhona eselishile emhlabeni abantu abaningi ke bamgxekile uDokotela uKhehlelezi bathi leta ayishoyo ayenzekanga kusukela manje ngeke besamthemba ngoba imithi yakhe kusho ukuthi ayisebenzi ngoba nanga umfowetliziyo zogoba usesetilongweni noma kunjalo njengombona la uthe uyayithemba imithi yakhe wathi kusasa uzobe ebakhombisa abantu ukuthi ubani yena njengoba uKhehlelezi edume umhlaba wonke akehlane ezathe sizombona wakho uJohn uyibona kanjani letho la ngenzekani ngempela ukuthi umfowetliziyo zogoba ephume etilongweni njengoba kukhona nombhalo obhaliwe lapho kwiSowetan ukuthi uNgizwe Mfamchunu nala aboshwe nabo kumele begwetshisise uzwabhala ngempela ukuthi kumele bethole isigwebo esitoughest ezokukhombisa phinde sifundise abantu ukuthi lento le yogqugqumezela udlame emphakathini yinto ngempela engamukeleki futhi edala ukuthi abantu abaningi bengasebenzi wathi umuntu abantu abafana noNgizwe Mfamchunu kusasa kumele begwetshisiswe kakhulu wena ngabe uyibona kanjani ngenzeka nokudokotela uKhehlelezi ukuthi elibambe leli cala elicontrol elibeke ezandleni zakhe kwazi ukuthi umfowetliziyo zogoba egcine ebhumile lapha etulongweni akehlane ezathi ke sizwe man. Sure. Bona wakho kanti futhi ezinye indaba esemayelana naye umfowetliziyo zogoba ezokuthi umfowabo ukuphosa kwenyathi ishishilizi igcomelisa lishayela izandla ngempela inkundla zokuxhumana emva ukuthi kusabalala izithombe ekhombisa ngosobala ukuthi yena lo mculi lo ongacozi phansi emculweni amaskandi ekade ehambele yena umfowetliziyo zogoba lapha etilongweni abantu abaningi bashayela ihlombe lento lo bathi idla lento yenziwe igcomelisho njengoba bebazana ukuthi ngempela noma bebegadlana buye bedlalisana ukhombisile ngempela ukuthi umngane weqiniso uyakwazi ukuthi noma esisekingeni umfowetliziyo zogoba kodwa ekwazi ukuthi emhambele yomnika isupport nathi ke sishayela ihlombe lento le eyenziwe IGcokama elisha kanti futhi siphetha ngokuthi sebesoli indodakazi kaNxamalala uJacob Zuma eyaziwa ngokuthi uDudu Zuma abantu abaningi bayigxekile lentokazi ngokuthi ilibele ufisela iEFF ukuthi iqede iminyaka o8 yafomo ekubeni kukhona umuntu akade support ubaba wakhe obhadla ejele uNgizwe Mfamchunu abantu bayasho ukuthi njengoba uNgizwe Mfamchunu ebhadla ejele kanje kungenxa ukuthi ube support ubaba uthi kodwa kuyichilo ukuthi lenkosazana ayisasabalalisha amazwi okusupport uNgizwe Mfamchunu ekubeni kuwumuntu akade emile ngempela emele le etabeni wathi ngempela usupport uZuma wathi lento le ayenziwe lenkosazana abahambelana nayo ukuthi ngempela akasamsupport uNgizwe ekubeni kuwumuntu okade ngempela engayifihlile ukuthi usupporta ubaba wakhe ahlane ezathe ke sizombona ngokuthi wena bekumele lenkosazana isupport yena umfowetliziyo zogoba kunokuba isupport ukuzalwa kweEFF umfo amahlobo ayengibekela kwamanje till next time siyabonga Happy 8th revolutionary birthday EFF We may wear different colors but we are not enemies Political tolerance is a central tenet in a democracy and I choose to use it and extend congratulations to the EFF